1 Sekhukhune United, 2 Orlando Pirates. Namhlanje sokhuluma ama-positives nama-negatives ale game. Njengoba angishilo bafethu, Orlando Pirates ngangithe izoyiwina le game le, but ukuyiwina kwayo ngeke iziyiwine kalula. Ngangipredict ukuthi Orlando Pirates izowina ngo-2-1, nangempela iwina ngo-2-1. First and foremost, I would like to congratulate uSipho Chine. uSipho Chine, umjida use-improve ngempela. For me kule game le, uSipho Chine ngiyamnikeza udanki. For me, I give him udanki. For me nje uyi-man of the match yale game le, but ke ngiqale ngama-positives yale game. I was really impressed ukubona lo mfana lo uHotho. Yabo ukubona uHotho phambili. Ade ngikhala ngokuthi ama-wingers now right now, but ukubona uHotho phambili edlala kamnandi kanje kunginikeza ithemba ukuthi mhlambe sizokwazi ukudlala. Yabo kunginikeza ithemba ukuthi mhlambe sizokwazi ukubekezela iziphele le season le. Yabo umjida ongidlalele kamnandi first half. Yabo igoli elishayile free kick, a beautiful free kick. Yabo abekho baningi abadlala abakora ama free kick kanje. Yabo it was a bit cheeky. Van Rooyen namhlanje top performance from the boy. Top performance from Van Rooyen. Angathi anga-improve umjida aqhubeka adlale kamnandi kanje. Yabona nje ufuna naye bengamnikeza i-man of the match, but ke bebaningi abadlale kamnandi la ku-Orlando Pirates. There were many players who played ibhola elihle. Sibisi angifuna ukukhuluma kakhulu bafethu. uSibisi lokho edeliver each and every game. uSibisi uyasinikeza igame. uSibisi uzidlalela kamnandi. Yabo uSibisi eback improve umjida, improve indlela adlala ngayo. Yabo ungidlalele kamnandi namhlanje uSibisi. Nami futhi bengamnikeza i-man of the match. Kuyikona ke sitholwe uMakhehleni Makhawula back to back man of the match performances. Umjida namhlanje uskorile and indlela adlala ngakhona egroundini, indlela ahandlisha ngakhona lesasisu lesa. Uyakwazi ukudlala umjida, ungaze umphikele ukuthi iminyaka yakhe uneminyaka emingakaya. Yabo ungidlalele kamnandi namhlanje. Angonsi engazi ukuthi Orlando Pirates ingayisheshe isayine i-contract entsha Makhehleni Makhawula mhlawumbe semgcine iminyaka emibili noma umnyaka owodwa, because lo mjida samdinga kulesasiso. Samdinga umuntu ozomreplace uMakhehleni Makhawula mayikwenzeka i-retire noma eshiya Orlando Pirates. Okwamanje ngibona ukuthi ukhona umuntu ongafike amreplace lapha athathe isikhala sakhe. Mekwenzeka mhlambe elimala, ubani ongafika angene kulesa sikhala, because indlela adlala ngakhona, yabo dlale u-90 minutes uMakhehleni Makhawula engakhathali ukunikeza igame emnandi. Ungenile uMahopa second half, ungenile umjida, wabona ukuthi umjida uyafuna impela ukudlala. Yabo asisona lo striker lesi osibonayo sikhahlela shooter kakhulu, but uzokudlalela igame emnandi, uzoconnectisa ama passes. Yabo adlale nama midfielders wakhe, adlale futhi nama forward. Yabo maningi ama chances eswamisile, maningi ama chances esingawasebenzisanga kona. uMaswanganyi uba nama chances awu2. uMaswanganyi nawe ungidlalele kamnandi uMaswanganyi kule game, but I feel like akayitholanga kakhulu ibhola. Yabo but ungidlalele kamnandi. 2 chances awamisile uMaswanganyi, but ke u3 points utholile. Yabo Mabasa akalitholanga ibhola namhlanje, bengayithola iservice namhlanje uMabasa. Ngingazi bekwenzakalani ngomjida. Yabo igame namhlanje nale game esibuya kona bingamvuma. Singesazi umjida usazopick up iform yakhe, samdinga ngo-Saturday mase siyodlala against Mamelodi Sundowns. Paseka Mako naye lapha bedlala kamnandi. Yabo bedlala kamnandi Paseka Mako, but ngikhala kakhulu ngaleli goal esiliconsidile. Yabo leli goal esiliconsidile bemele i-Orlando Pirates isebenzele i-clean sheet kaSipho Chine, because lo mjida lo ube negame enhle. Bekumele sisebenzele i-clean sheets kaSipho Chine kule game bafethu. I don't know uSipho Chine beyideserve i-clean sheets kule game le. Indlela abedlala ngakhona, indlela bevimba ngakhona, umjida ukhombisile impela ukuthi uyayifuna i-clean sheets. Yabo ukhombisa uHugo Broos uthi hey baba kumele ungisethe as ucoach, ungisethe as ugoalkeeper number 1 webafana. Indlela avimba ngakhona uyayimisela. Yabo but ke igoli esiliconsidile ngokuthini, I feel like ama defenders wethu abe off. Yabo because ibhola elishaya ipali labuye uVan Rooyen instead of tracking ibhola awukhahlela ibhola. Yabo ugade umdlali la mgadile akambonishi uthi ungakiphi, qhamuka uLinda Mtambo yabo wayiqedela ibhola langene nethini, but ke akusinani. Yabo akusinani. Ngiyakhala ngokulimala kwaSesane. uSesane ngawuthi angashesha lulama umfana because siyamdinga ngoSaturday. Yabo samdinga ngempela uSaturday. I'm not saying uXoki ngiyazi akwazi ukudlala. uXoki ufikile, yabo igame ithe isaqala bengakayitholi ithempo ya igame. Yabo bengakayizwa ithempo yegame, but ke uthe qhubeka umjida wabe seyi-understand igame, wabe sengena kumshini lo odlalwayo lapha emuva, because kunomshini wangempela lapha. Yabo uSibisi uyashova impela emuva. Yabo mongakwazi ukushova kanye noSibisi
uzodlisela ngempela. So umjidi ukwazile ukuthi bashove benosibisi emuva and umshini wabo ushove ngempela. Yabo ushove ngempela siye sa concede igame isizophela. But ke akusenani. Yabo 3 points ubaluleke kakhulu mesodlala away. U3 points ubaluleke kakhulu mesodlala away. Yabo kuyangijabulisa ukubona izinto esizenza kanje. Sesina 2 wins sidlala kule stadium lesi iOld Peter Mokaba Stadium. I think igame esisalele ukuthi sizoyidlala kule stadium sodlala nePolokwane City. Kune game esoyidlala nePolokwane City esoyidlala la.